Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Wey'ngane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze kufanelekile ucofa u-subscribe, ulike bese uphinde uphawula ngemuva kwananzi iy'nkulumo ezolandela. Ey'ndabeni ey'ngenayo iy'ndaba ey'thinta uGogo Scott nosekuvele iy'ndaba zokuthi ushiye phansi ekubeni isangoma. Kanti-ke uScott abantu abaningi laphana ey'nkundleni zokuxhumana sebebe nokumgxeka okubalwa kubona inyanga ey'dumile okuwumzimba wokhalimali, inyanga yeshumi kanye noDr Khehlelezi. Kanti-ke uKhehlelezi futhi enkulumweni yakhe uphinde waveza iy'ndaba zokuthi uScott hhayi ngoba nakhu eshiye umngoma yini, kodwa kunento ayilandile efike yangahambisana nedlozi lakhe. Kanti-ke uScott uPhumela Obala wabhekana ngqo nazo lezi nyanga ezimkhuluma kabi ey'nkundleni zokuxhumana. Ngesikhathi uScott-ke ekhuluma uzwakale ethi ey'nyangeni ayiphume kuye, yena njengamanje ukhethe inkolo iy'nyanga ayiphume kuyo, akazi ukuthi yifunani kuye njengoba seyibamba o-live ngaye zingcolisa igama lakhe. Wey'ngane zakwethu ngale nje ukukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaScott ngesikhathi ePhumela Obala eqonda ngqo inyanga ey'ntathu okuwumzimba wokhalimali, uDr Khehlelezi kanye nenyanga yeshumi phansi eBergville. Angikaze mina ngamemezela ngabiza izangoma ngiseseyisangoma nanamhlanje ningikhulume kabi ngiyisangoma, ngiyangikhuluma sengiphumile, nifuna ukuthi kuze kube njani ngize ngikhulume ini? Yile ngifuna ukuthi ngize ngikhulume mina, yabo mina ngiyohlezi ngihlonipha abalandeli bami ngoba yibona abangenze ukuthi ngibe yilento engiyiyona. Asewuphilela umoya mntanami, asewuphilela umoya, sidlule umoya, asewuphilela umoya. Asikho isangoma mina esisothi ngimile nsingama noSkhetheni. Yiko ngithi namhlanje ngiyama ngithi phumani kimi. Ezinye izangoma namhlanje ziyakwazi ukukhuluma kodwa azikaze zama ngeenyawo. Into engizoyisho ukuthi phumani kimi. Musani ukungihlokoloza to an extent ukuthi nise nifuna ukuthi ngize ngikhulume. Ngicela ukuphuma kini ngakhandanga ubudlelwane bokuthi sima enemy. Angifuni ukuthi nibe izitha zami. Asingayimixini lapho. Kodwa mangabe izofika lapha angisabi lutho futhi ngayimikisa. Ngi-1 njengoba ngihlezi ngi-1. Ningeza nonke niphelele. Singayimikisa nalapho. Angifuni ukuphuma ebungomeni kube nomsindo, kodwa umsindo ubangwa yini? Ngibanga umsindo ngedecision yami yempilo yami kanjani zangoma? Yini lengaka engicabanga ukuthi izoyenzeka njengoba ngingasasisona sangoma? Yini lengaka? Phumani kimi eyami lempilo. Uma ngabe ngenza okubi ngizojeza ngendlela ekahle, ngizojeziswa ulo wangidala. Akusizona izangoma esinenqumo ngempilo yami. Zazi ngekho mangithwazi, azikho nanamhlanje, azingayifaki empilweni yami. Abantu bayalwa bakhankasa, angikaze ngibona izangoma zenza amaphaneli zithi phumani kuScott. Angikaze ngibona izangoma zihlangana zithi Scott akoyeke lokhu nalokhu mhlambe abantu bakanje. Angikaze ngibona izangoma nilungisani nina. Senenza ngathi nibambene ngami. Anithandani kwanina. Musana ukwenza ngathi nazwana ngami. Anizwani nina. Anifunani nina. SokuScott manje senenza ngathi nazwana. Ngiyekeleni. Uma isijoziwe sami, uma ngisile ngizosela mina. Uma isijeza kuye sami kuzojeza mina. Anifunani nina. Senenza amaphaneli manje senazwana ngoba naku anizwani nomuntu oyedwa. Mkhulu Dlamini ngenkulu ukuzithoba. Abafundisi uma bekhuluma ngezangoma banelungelo ngoba nani nakhuluma ngabo. Bayekeleni.
abafundisi abayenza amaphaneli ngani, bathi phumani kithi cha, bakhuluma ngani epulpit, nani khulumani ngani ngabe esigodlweni. Anikwazi manje ukusukuma nikhankasa ukuthi abafundisi abayekele ukukhuluma ngani, kanjani nani nikhuluma ngabo? Iyekeleni impi yenu nabafundisi angeke iziphele icedwe yini. Nguba mina kanti nguba engizoqeda impi engaka yezangoma nabafundisi South Africa yonke ibukile. Abafundisi abaqala ukukhuluma ngani manje? Why nizoyenza ngathi abafundisi baqala ukukhuluma ngani? Abaqala bahlezi bashumayela ngani mntanami kulate asewuphile umoya bahlezi bakhuluma ngani, bahlezi bashumayela ngani yini lengaka? Bayekeleni mkhulu, bayekeleni ningiyeke nami nginiyekile kahle futhi sihlukene kahle ezandleni, angilwi namuntu mina. Akuliwa lana gogo. Hayi noma ngilwi khehle nethi ngibika into esandleni ukuthi asihlukaneni kahle ezandleni. Nawe nje noma ungena ku TikTok ngiyaqabanga ukuthi uyangena usikhotheni this izangoma zikhuluma ngosikhotheni this izangoma zikhuluma ngosikhotheni yini ngibulale baba. Nembala ngiyaqala manje ungena nje ukukhuluma ngosikhotheni. Sengisho ukuthi uma ungena ku TikTok uyangena izangoma zenza ama-panel, izangoma zenza ama-panel. Namhlanje mina senakwazi ukuthi anginadlozi ngiyifake, kodwa the timing ngithwasisa nanithulile. Namhlanje mntanami ngiyaphinda ngiphikelele ngoba futhi kumele siphikelele emoyeni, umoya mawukhulumile. Umoya ngalo uyakhuluma sikhotheni, umoya ngalo ukhuluma ngawe mani la. Umoya ngalo uthi kimi angifuni into engathi ijazi eliyelo liphinde libe red. Wathi khona into okumele ngabe wena uthola abantu basePostoli straight noma abantu baseSt John's kube sengathi bakusemanzini straight, kube sengathi khona induku eyinsimbi oyiphatha. Mina ngazi noma uke wayohlola noma ukonomfundisi oke wakuhlolela wangaphandle kwezwe yini wamuzwa kangcono kunathi. Yazi la ukhona umfundisi ade kufanele bese ngathi uhlangana nawe emall noma uhlangana nawe kwenye indawo akutshela indaba zakho kabuhlungu uzuthi no nami ngiyaya kuleli sonto lakhe ngifuna ukuyothandazelwa. Wathi moya no man, ikhona into omele silahle kabi esigodleni sakho ilandile, kodwa lento mawuyilanda njengomuntu angathi kade uthi nawe ulwa nezitha. Njalo-ke indaba wey'ngane zokuthi njengoba nawe la uyizwela inkulumo kaSikhotheni eqonda ngqo inyanga eyitshela emaqiniso kanye eyitshela kabhoqo ukuthi ayiphumi kuyo. Iy'ngane zakwethu aleyo nje ukukhuluma kakhulu, ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanelekile, cofa usubscribe, ulike bese uphinda ushare le video. Kanti-ke mina nawe sizohlangana kule video elandelayo iy'ndaba ey'shisayo.